Wemenze mfethu. Yabo. Hey, usho ukuthi kwanqobela phambili lomuntu wakho? Ayi bafa angiboni kahle ke ngendlela yenza ngayo. Kulento ayenza izolo uvelo wangihlaza nje. Usho ukuthi uyamthanda kodwa khona wena? Ngiyamthanda mfowethu. Umthanda kanjani kodwa mfethu ubumshiye endlini ubuzohlala nathi la phandle silibele usikuleti Uzuzile ngamshela ngibhema uyazi naye ngoba namanje ngisabhema mfowethu ngiphume ngimtshelile endlini ukuthi ngiyabuya ngisawushaya amabili kodwa indlela bese ngibiza ngayo nabe ngaseyona le ndlela le njengomuntu wesilisa uzalelwe nje endlini kwaba wena fana ukukhumbula phela ukuthi ivela la khona emakhaya Ngozolibalezile ekhwini lezidla imali kuphela. Hayi wona mfowethu hayi ngizolungisa nganye indlela lento ayenze kumina izolo. Uzuzila akusiyona njengomuntu wesilisa mfowethu. Ezimeka noma ngempela. Uzalelwe nje endlini. Hayi boba. Kanti isikhathi sini semasebuya omazi. Hawu. Sekubuya ngisho omazi emsebenzini. Habe. Madoda. Bona amadoda sekudalile usuku. Awu sekubhalile usuku izona insizwa lezi. Hayi lo seshonile hayi masebuya noma emsebenzini hayi. Bona ba. Nkulu ibuyile nje zonke kwathi izolo. Awuqondi uphethe umenzi. Sewumenziwa wena. Ndoda ngekhala wena. Yambona. Yambona useqalile. Yabona Kwenzakaleni izolo? Hayi ningali bafethu ningali. Kwenzakaleni izolo? Ningali. Angithi umbonile lo muntu wenze njani? Bahamba nogwayi wethu. Mama hebe. Wenziwa wena? Le ndoda isenkingeni. Umenziwa lo. Futhi ukuthemba kangaka yini kwenzakaleni? Usungijwayela kabi manje. Hawu udlese team nombhemu lo. Musungijwayela kabi manje. Udlese team nombhemu. Bafembo. Isenkingeni kwababa. Kwenzakaleni ngawo? Yona lento nje ufuna ukuthi ayilungisa wena nomndeni wakhe ngoba thina ngesilungu. Kumele uthola amapantula akazokudodisa lokho kuseThekwini la uyezwa. Futhi uzangibhemisa uhambe nogwayi izolo engikhathela amatsha amandi yangigqilazile lapha eShasweni. Anginawo kwayo. Anginawo kwayo. Kodwa lento engehlala izolo ngizoyilungisa mfowethu. Hayi mfowethu ngeke ilungise ngeke ungise team hayi. Ukuthi umama nje yakhe nje unamandla umuntu nje oyithandayo into yakho wena ngathi bayakudonsa wena bayakudonsa wena Ngithe ekhaya kothiwa hayibo ekhaya kuyasindo phela mfowethu menza yakhezwa menziwa lo hawu menziwa wenziwe ukhambiwe ewe uphutike phela wena umenziwa awu othi ngihambe suka vele uyeke lento yakho mfowethu Ayizolunga kodwa ngelinye ilanga mhlawumbe. hayi kundi nikhohlisana nitsini la nomenzi Wadoda ile ndoda yami yangixaka nje ibeka imbibane ebuza nje. uyalibona ukuthi iphutha kulento yakhe le Mfowethu ebuza iqilo phela leli angazi mako nje ukuthi emakhaya bothini ngalento le ngoba angiboni bomela lo mfazi emakhaya. SeThekwini phela unodlala ama-state onishiyani khathele ningalikhohlwa nisuka apha emadoda mina sengihlalile Umuntu obuya ngebhokisi ngendlela engibona kodwa mfowethu-ke uzoyibona naye indoda mfowethu into yabantu ababili ayingeneki wena kazi. Kodwa ngoba usuka naye le mfowethu awukhulume nayo le ndoda Ngizoke ngizame mfowethu. Alright. Angihambe nami ngiyobothi ngidlana lapha endlini umuntu ukhathele manje. Hayi kulungile mfowethu. Hayibo le ntombi awuze nasithisa. Hayibo sisi, walapha kwenzeka ntoni na? Kanti wangathanga uzobuya ngomvulo. Owazi kaloku wena nona into endiyenziwa indoda pha hayi yandiqhela indoda ndicabanga selba sisi indoda ndifika kuyo ndiyadilivela ndithi hayi mntakubani ndoyini kudala sagcinana yasa ndithi nawe ndiyaxela sisi ufika kwami ndahlala pha yasuka yathi uyobhema intsango ndahlala apha ke mnono ndabuka nendonga jonga ne-TV yahlala ixesha elide ukuphafuzana intsango pha kunani kwanokubuya ndaqoma manje ndiyahamba ke mna ngilinga ndihlala ukubhanqa kaloku. Khona uzothini ke wosisi xa uthe yasuka apha uye pha endlini yakho ufike pha endlini ufana kukuza koni uzokwenza njani? Akwanyiwe
Hayi ngalo makati nempuka lo. Awukanyiwe. Awukanyiwe sisi. Ingaphuma lo ntombi apha ku. Awungazi wena mbona. Mna nono ndolusa mneva. Ungalika makati nezinja. Ungayibona kakuhlela ndakubona undasi. Yamfaka ingqama ngqengqemna. Uxele. Uyamthanda yena sisi lo muntu wakho? Wekona sisi ndiyamthanda. Kodwa sisi umthanda kanjani sezomshiya? Hayi kaloku. Ungathini wena? Ngengiyemeza lo kaka kaloku mina bendibhizi ngihleli. Hayi sisi hlithi umoya kuthethwa kanjani? Ngokuchiwa kanjani? Sisi kaloku akho umzi ongenangxaki zawo. Wonke umzi ubona nje nengxaki zawo. Kodwa kuyahlala phansi, uhlale phansi nendoda yakho nilungise izinto, niphinde nibuyele futhi nibe right nendoda yakho. Ayenziwa lonto sisi. Hlala phansi nendoda yakho nibonisane, nibuyela nisho nizoba right. Yawuva kona yazi unyanisini. Sisi. Wona unyanisini. Kodwa ke sisi ke mina ke ngoba vele ndifike ndibusy, endlini yami vele ndiyaklina ngalena. Indaba zakho sisi ngeke ndize ndizigqibe. Ulungile sisi yobuya ubonane ke sisi. Hayi ubonana ntombi. Okay sisi. Uyobonana. Yazi uphosha lo nyanisini. Ndiza uthini kakade manje khona intombi nganipha endlini. Hayi kodwa hayi nandaba hayi makafa. Akonye nandaba kwanaye. Ahambe. Yo, aba ngaphela lo ngamadoda mntaka baba.